Sanibonani la ku-Ngisize Mbingelelo Sifundo. Imfezi Emnyama isiyikhiphile i-albhamu eyayithembisile ukuthi uyoyikhipha njengamazwi enkehli ukuthi izoyikhipha makuphela inyanga kaJulayi. Noma-ke izolo iputshukile i-albhamu yayo ethi Ngisize, isihloko sakhona. Njengoba uyibona-ke izobe itholakala-ke namhlanje, uzobe eseGoli kwaMayimayi. Ihambisana nayo noma ngeke behambisane ndawonye neNkosi Yamagcokama, kodwa iNkosi Yamagcokama yona ikhipha i-DVD ezoyidayisa kwaMayimayi eGoli. Izobe iyilontsha futhi le-albhamu yayo. Ukhumbula-ke iNkosi Yamagcokama izokhipha le-DVD emva kokuthi belindile abalandeli bamaskandi kanye nabalandeli bayo. Ngicela nje mbukeli wethu ungakhohlwa uku-like, noku-subscribe, nokukhomenta. Ngiyabonga.